ikuphi ukudla okunempilo mawukuthi nje umuntu uzobenza into esebenzisa umqondo nenimiyale ukuthi akagweme ini asebenzise ini kulezi zinto ezifaka ukudla Angagwema izinto ekuyizona lezi ezibizwa ngama junk food kakhulu eziba KFC amapizza nakho konke lokho kungcono afocus kwizinto ezinomsoco mengithi izinto ezinomsoco ama-veggie ithelo izinto ezinjengofish ufish uba ne-nutrient ebizwa nge-omega 3 ekuyiyona esiza-ke nge-brain health so i-brain health ibalulekile ngoba uyakwazi ukuthi ne-information usuke ifunda uyakwazi ukuthi ayi-absorbe so imisoco nje ibaluleke kakhulu because iyona esizayo kakhulu ekutheni information umuntu osuke eyifunda iyahlala so ngaba cela ukuthi nje kube yikona ukuthi badle ukudla nje okusuke kuzo-absorb information yes so abafocus kakhulu ke kulezo zinto nje ezakhayo kunokuthi kulezi ingeke ibasize kakhulu